Asibingelele bazalwane egameni likaJesu, ezabantwana bakaNkulunkulu abakholwayo. Siyabingelela bazalwane. This is the message noma umyalezo lo wabazalwane abakholelwa ngokwezwi kaNkulunkulu, wabazalwane abakholwa uJesu njengenkosi nomsindisi. So lelizwi ke bazalwane noma isihloko esokhuluma ngaso si-base kulabo bantu. Wonke umuntu osindisiwe, wonke umuntu uJesu othi uyinkosi futhi umsindisi wempilo yakhe, wonke umuntu okholwa yizwi likaNkulunkulu, lo myalezo ubhekene naye. Sizobheka bazalwane isihloko sabazalwane abasindisiwe, isihloko esikhuluma ngokuhlwithwa kwebandla. Sizobheka ke bazalwane ngokwezwi kaNkulunkulu ukuthi uthini uNkulunkulu ngokuhlwithwa kwebandla. Kukhona yini ukuhlwithwa kwebandla? Uma kukhona lithini izwi kaNkulunkulu ngalokho? Lithi-ke izwi kaNkulunkulu uma sesikholwe inkosi uJesu, kukhona usuku noma kukhona isikhathi la khona ibandla eliyohlwithwa khona. So namhlanje bazalwane sizobheka ngokujulileyo ngokwezwi kaNkulunkulu ukuthi lithini izwi kaNkulunkulu kulokho. Uma sikholwa inkosi uJesu, uma uJesu eyinkosi nomsindisi wokuphila kwethu, kunosuku esilindile olubizwa ngokuhlwithwa. Ukuhlwithwa bazalwane into eyowenzeka ebandleni. Uma sikhuluma ngebandla bazalwane, sikhuluma ngabantu, the group of people abavumile ey'nhlizweni zabo ukuthi uJesu uyinkosi futhi uwumsindisi. Ngamanye amazwi lento yowenzeka ebantwini abavumayo ukuthi uJesu uyinkosi futhi uwumsindisi wempilo yabo. Uma sikhuluma ngebandla, asikhulumi ngesakhiwo, kodwa sikhuluma ngabantu abahlangene noma ngabantu abangaphezu ka-2, okuyigroup yabantu abavumelene ngokuthi uJesu uyinkosi uwumsindisi. Uma uJesu efika emhlabeni esezobethelwa bazalwane, waliqinisa ibandla ngalokho ukuthi bandla mina ngizohamba ngihambe ngibethelwe. Uma ngiqeda ukubethelwa mina ngizoya ethuneni, uma ngiqeda ukuba sethuneni ngizovuka, uma ngiqeda ukuvuka ngibe sengiya kuBaba. Uthi-ke uJesu uma esefike kuBaba uyobuya ngelinye ilanga asithathe asiyise kuBaba. Uma uJesu ekhuluma ngokuthi uyindlela, uJesu ukhuluma ngokuthi ngelinye ilanga uyokulinda ibandla aliyise kuBaba. So uma sikhuluma ngokuhlwithwa kwebandla, into uJesu ayithembisa noma ayikhuluma kubantu abakholwa nguye ukuthi yena ngelinye ilanga uyokubulawa, abethelwe, avuke aye kuBaba. Kodwa uthe ma esefike kuBaba, uyofika kuBaba asakhele izindlu noma amadokodo. Uthe meseqede ukusakhela amadokoda, uyobuya asithathe asiyise kuBaba. Uma ekhuluma umpostoli phezu kwelinye ibandla elaselikholwe nguJesu elibizwa ngebandla laseKorinte, uthi bazalwane ngifuna ukunitshela imfihlo yokuthi asiyokufa sonke kodwa siyoguqulwa. Imizimba yethu khona la khona eyoguqulwa khona, la khona maseqeda ukuguqulwa kwemizimba yethu yobe sekhala icilongo. Uthi maselikhalile icilongo, thina bazalwane siyohlangana nenkosi emoyeni, okokuthi lokho kuyobe kuyusuku noma kuyisikhathi sokuhlwithwa kwebandla. So uma sikholwe inkosi uJesu, kunesikhathi bazalwane sokuhlwithwa kwebandla. Isihloko esizosibheka namhlanje bazalwane ngokwezwi kaNkulunkulu, sizobheka bazalwane izwi kaNkulunkulu ukuthi liyakufakazela yini lokho, ukuthi ikhona yini into ethi impela abazalwane bayokuhlwithwa. Leli gama-ke bazalwane lokuhlwithwa siyalithola nasencwadini kaThesalonika chapter 4. Uthi bazalwane khumbulani ukuthi asiyokulala sonke, thina esiphilayo siyokuhlwithwa, sihlangane nabalele belele enkosini, sihlangane noJesu emoyeni. Okukuthi ukuhlwithwa bazalwane yinto siyithola ngokwezwi kaNkulunkulu. Asikithole bazalwane ngento evele ngomunye umuntu, kodwa ikhulunywe uNkulunkulu uqobo.
uthi uma uPaul ekhuluma nebandla laseThessalonika uthi lokhu bandla laseThessalonika ngikuthatha kuvela enkosini. Ukuthi uPaul akavezi umbono wakhe ukuthi kuyohlutshwa ibandla, kodwa uthi uPaul ngikuthatha enkosini uqobo, ngoba uNkulunkulu bazalwane simkholwa njengokusho kwezwi lakhe. uJesu kusilo bazalwane wathi ngelinye ilanga uyokusithatha sise kubaba. Uthe uma uJesu esehambile waseshiya isithunywa sakhe esibizwa ngoPaul, noPaul wafike waqinisekisa lokho ukuthi kunesikhathi lapho nabantu abaphilayo beyongeke kufa khona, kodwa bayoguqula ngokomzimba. Bebeqeda ukuguqula ngomzimba bayobe sebekhuphuka beyezulwini bahlangane noJesu emoyeni. So kunesikhathi bonke abantu abakholwe inkosi uJesu esiyofika bahambe beyohlangana noJesu emoyeni. Okukuthi kunabantu bazalwane abangeke baze bafe, ngoba uma sikhuluma ngokuhlwithwa ukuthi lesi sikhathi siyofika umuntu ephila. Uma umuntu ephila umzimba akuwo ushintshe ngaleso sikhathi bese thola umzimba omusha. Lo mzimba omusha iwona lo oyomthatha ayohlangana nenkosi emoyeni. So ukuhlwithwa yinto eyokwenzeka kubantu abakholwe inkosi uJesu, kwenzeke besaphila bangakuboni ukufa kodwa bayezulwini. Esazi ukuthi abantu abaningi bazi ukuthi ukufa kuyisezulwini, kodwa kukhona abantu abangeke bafe kodwa bazoyezulwini. And lokho kubizwa ngokwezwi kaNkulunkulu ukuthi ukuhlwithwa. So sizobheka amavesi amancane bazalwane ukusaphatha lesi statement sokuhlwithwa, ngoba konke esikukholwayo sikukholwa njengokusho kombhalo. Ayikho into esikholwayo uma uNkulunkulu engayishongo ezweni lakhe. So ake siqaleni-ke bazalwane ngezwi kaNkulunkulu elikhuluma ngokuhlwithwa, incwadi kaJohane chapter number 14 uverse number 3 wakhona. La khona uJesu ekhuluma khona bazalwane ukuthi ngelinye ilanga siyokuhlwithwa. Uma ufunda le ncwadi kaJohane chapter 14 uverse number 3 wakhona, uthi uJesu, asifunde bazalwane, uthi uJesu, nanxa ngiya ngilungisele indawo, ngobuya ngize nginibuyisele kimi. Ngamanye amazwi siyokubuyela kubani? kuJesu, ngoba uthi uJesu nginibuyisele kimi ukuba lapho ngikhona nibe khona nami. So uJesu ukhuluma nge-event yokuhlwithwa noma yokuhlangana nabazalwane emoyeni abayise kubaba. Uthi Jesu, mina ngiya kubaba ngiyobuya nginibuyisele kimi ukuze la ngikhona nani nibe khona. Elithizi kaNkulunkulu uma uzochecka nge-translation yesiNgisi uthi uJesu, I will receive you unto myself. Ngoba uma sihlwitha bazalwane siyobe siyohlangana nenkosi emoyeni. Kanjalo bazalwane uma ubheka izwi kaNkulunkulu ngokwencwadi yaseThessalonika besibili uchapter 2 uverse 1 wakhona uthi, kepha siyaninxusa bazalwane mayelana nokufika kwenkosi yethu Jesu nokubuthelana kwethu kuye. Ngoba uma sihlwitha bazalwane siyobuthelwa kuJesu, ngoba siyobe siyohlangana noJesu emoyeni. So uPaul la ukhuluma nebandla again laseThessalonika ukuthi kunesikhathi bazalwane la khona abazalwana bakholwa inkosi uJesu abayobuthelwa kuyona. Athi uma ekhuluma nabezalwane baseKorinte liyokhala icilongo, liyothi malikhala icilongo bonke abantu abakholwe inkosi uJesu bakhuphuke bayezulwini. Uma sikhuluma ngokuhlwitha bazalwane, noma uJesu kade kuthembisa ibandla, kodwa ukuhlwitha kube khona ngaphambi kokuba ibandla libe khona. This is kaNkulunkulu when you are reading the book of Genesis, which is Genesis chapter number 6 or Genesis chapter number 5. This is kaNkulunkulu kwakunendoda eyayibizwa ngo-Enoch. Le ndoda bazalwane, this is kaNkulunkulu yahamba noNkulunkulu yaze yangabonakala. Ukuthi ngelinye ilanga le ndoda eyayikholwa uNkulunkulu yahamba indlela yayo yokukholwa, yakhuphuka, yanyamalala, yaya kuNkulunkulu, okubizwa ngokuhlwithwa lokho. Izwi kaNkulunkulu aligcini ngokuveza leyo ndoda ekubizwa ngo-Enoch ukuthi iyahlwithwa,
lithi zikaNkulunkulu kwakwenenye indoda eyayibizwa ngo-Eliya elithi zikaNkulunkulu nayo bazalwane yahlwithwa. Uma ufunda incwadi yamakhosi esibili chapter number 2, indoda eyayibizwa ngo-Eliya ayikubonanga ukufa kodwa yabonakala ikhuphuka ngamafu ezulwini. Lithi-ke izwi kaNkulunkulu bazalwane nathi kuyobandana. Lithi-ke izwi kaNkulunkulu noJesu lo esimlandelayo njengenkosi nomsindisi bazalwane, ukubona uNkulunkulu noma ukubuyela kuBaba kuyena akuvelanga ngokuthi ayethuneni. Lithi izwi kaNkulunkulu ma uJesu ebuyela ezulwini wathathwa yifu wakhuphuka waze wanyamalala waya kuNkulunkulu. So ukuhlwithwa bazalwane yinto yobe ingaqali ngebandla, kodwa yobe bazalwane ikufakazela into eyenzeka before nento uJesu ayithembisile ibandla. Lithi-ke izwi kaNkulunkulu ukuhlwithwa-ke bazalwane kuyobandana. IBhayibheli-ke likuveza ukuthi bazalwane kuyokwenzeka nini lokhu kuhlwithwa. IBhayibheli lithi ukuhlwithwa bazalwane kuyinto efihlakele engaziwa umuntu. Abazalwane bahlala beyithembile kodwa abayazi ukuthi yokwenzeka nini. So uma sikhuluma ngokuhlwithwa, iBhayibheli alikuvezi ukuthi kuyokwenzeka nini, kodwa iBhayibheli liveza ukuthi abantu abakulindile abahlale bekulindile bengalazi isikhathi nehora kuyokwenzeka ngalo. Uma ufunda incwadi kaMateyu chapter 24, uMateyu chapter 24 sifunda bazalwane kancane to take the reference yalento ukuthi bazalwane uma sikhuluma ngokuhlwithwa kwebandla akekho umuntu owaziyo ukuthi uJesu uyobuya nini ezohlwitha ibandla. Incwadi kaMateyu 24 verse number 44 uthi-ke uJesu ma ekhuluma ngalesi sikhathi sokuhlwitha uthi, ngalokho nani hlalani nilungele ngokuba indodana yomuntu iyokufika ngesikhathi esingasicabangeli. Ngamanye amazwi uJesu bazalwane uyofika ngesikhathi esingazi ukuthi uyofika nini ngaso, ngoba once acabanga ukuthi uJesu uyofika ngalesi sikhathi akusona-ke leso sikhathi uJesu ayofika ngaso, ngoba uJesu uyofika ngesikhathi esingazi ukuthi nini. Ingakho bazalwane umhlabelo wamakholwa uthi bazalwane makungabi khona muntu oyokusala mhla likhala icilongo. Silinde ukukhala kwecilongo thina bazalwane bese sihlangana nenkosi emoyeni. So ukuhlwitha is an event esingeke siyazi ukuthi yokwenzeka nini, kodwa into esitshelwe yona bazalwane ngokuhlwitha ukuthi asihlale sikulindele. So uma sikholwa akufanele sikhohlwe ukuthi kunesikhathi la khona esiyohlangana nenkosi yethu emoyeni. Noma singazi ukuthi kuyokwenzeka nini ukuhlwithwa kwethu, kodwa into efanele siyazi nefanele siyenze ukuthi asikulungele ukuhlwitha. Omunye uyazibuza ukuthi iyokwenzeka kanjani lento yokuhlwitha. Anganjalo futhi iBhayibheli bazalwane likuvezile ukuthi ukuhlwitha kuyokwenzeka kanjani. So uma sifunda incwadi yokuqala yabaseKorinte chapter 15 verse 51 and 52 wakhona uthi le event iyokwenzeka kanje, abazalwane bayohlwithwa kanje. Uma ufunda incwadi 1 Korinte chapter 15 verse 51 and 52 uthi ukuhlwithwa kuyokwenzeka kanje. Uthi bhekani, ngiyanitshela imfihlakalo ukuthi lento bazalwane ifihlakele kubantu abangakhona, ukuthi mayiseqhubeka-ke asiyokulala sonke, ukuthi asiyokufa sonke. Ngamanye amazwi khona abantu abanjani abangeke baze bafe, ngoba ukuhlwitha bazalwane kuyobe kungekona ukufa, kuyobe kukuhamba uyohlangana noJesu emoyeni, uJesu akuthathe akuyise ezulwini. Usethi-ke asiyokulala sonke kepha siyoguqulwa sonke. So ngaphambi kokuba sihlwithwe sizoguqulwa. So ukuhlwitha kuyokwenzeka kanjani? Kuyokuthi uma umuntu ephile emhlabeni aguqulwe umzimba wakhe, ngoba umzimba womuntu okholwe inkosi uJesu awukulungele ukuthi uye ezulwini. Into yokuqala ngaphambi kokuba siyohlangana noJesu emoyeni, into yokuqala eyokwenzeka ukuthi lo mzimba esibona ushintshe. So angeke sisaba sibe kulo mzimba esikuwo ngaphambi kokuba siyohlangana noJesu emoyeni. So into yokuqala eyokwenzeka ukuthi umzimba wethu ushintshe. Bese yaqhubeka bazalwane achaze ukuthi kuyokwenzeka kanjani. Bese ethi ngesikhashanyana okuthi umzimba wethu within the twinkling of an eye uyoshintsha. So ngaphambi kokuba sikhuphuke siye ezulwini kuyoqale kushintshe umzimba wethu. Elithi zikaNkulunkulu lokho kuyokwenzeka ngokuphazima kwethu.
ngamanye amazwi angeke kuphele ngisho iminute umzimba wethu ungaguquliwe uma icilongo selikhalile. So ngenkathi umzimba usuguqula uyaqhubeka bese yachaza athi ngokuphazima kweso necilongo lokugcina ngokuba icilongo liyokukhala abafileyo bavuswe bengenakubona, okukuthi ukuchithwa bazalwane akuyogcina kwenzeke kubantu abaphileyo kuphela, kodwa nabafile belele besenkosini kuyobathinta. Ingakho athi uJesu mhla ebuya nabasethuneni bayokulizwa izwi lakhe. Uma likhala icilongo bazalwane liyobe lingakhaleli abantu abaphilayo kuphela, kodwa nabafile kodwa befe bekholwa inkosi uJesu. So abafile lithi zikaNkulunkulu ibona bazalwane abayogumbwa kuqala baphume ethuneni, bese kuthi thina esemhlabeni umzimba wethu bese uyaguqula. Lithi zikaNkulunkulu uma sekuqeda ukuguqula umzimba wethu bazalwane siyobe sesikhuphuka siyohlala nenkosi ezulwini. So ukuhlwithwa bazalwane into yokuqala eyokwenzeka ngako ukuthi abantu abaphilayo baguqule umzimba, bese kuthi abafile bavulelwe emathuneni abakuwo basuke nabo emathuneni siyohlangana nenkosi emoyeni. Masihlangana nenkosi emoyeni bese yasithatha isisa kubaba. So ukuhlwitha kuyokwenzeka ngalokho. Abanye ke bayazibuza ukuthi ukuhlwitha bazalwane kuyokwenzeka yini uma ibandla lisakhona noma abantu basemhlabeni bayokubona yini uma sesihlwithwa. IBhayibheli ke bazalwane liveza ukuthi abantu abahlwithiwe before ngaphambi kokuba ibandla lihlwithwe, wonke umuntu owayehlwithwa, bonke abantu ababeseduze kwakhe babebonakala bembona umuntu eya ezulwini. So abantu basemhlabeni bazalwane bayokubona ukuhamba kwebandla noma bayobe bengazi ukuthi ibandla liyobe likiphi, ngoba uma sibheka incwadi yama-Kings chapter 2 sithola indoda eyayikholwa uNkulunkulu eyayibizwa ngo-Eliya, elithi zikaNkulunkulu yahlwithwa ayikubonanga ubovu. Lithi zikaNkulunkulu uma le ndoda ihlwithwa bazalwane kwakunendoda eyayibizwa ngo-Elisha okuyiyona eyafakazela ukuthi u-Eliya uhlwithiwe. Ngamanye amazwi uma sihlwithwa thina bazalwane ukhona abantu abayokubona lokhu kuhlwithwa kwethu, ngoba ukuhlwithwa kwethu bazalwane abantu basezweni bayokufakazela. Noma ufunda incwadi yama-Kings chapter 2 from verse number 12 or verse number 11 to 12 sithola inkosi ebizwa noma umprofethi obizwa ngo-Eliya ehlwithwa ayohlangana noNkulunkulu emoyeni. So ukuhlwitha bazalwane kuyoba yinto abantu abasezweni abayoyibona. Uma sikhuluma ngenkosi uJesu nayo eyahlwithwa eyathathwa yayiswa ezulwini, uma ubheka incwadi yeZenzi chapter 1 verse 9 and 11 uya ku-11 lithi zikaNkulunkulu uma uJesu ekhuphuka bazalwane esebuyela kuBaba kwakunamadoda ambonayo. Ingakho bazalwane nathi uma sesihlwithwa kunabantu abayosibona sikhuphuka siye enkosini, ngoba lokho kuyobe kufakazi ukuthi sihambe saya kuNkulunkulu. So kunabantu abayokubona ukuhlwithwa kwebandla. Lithi ke izwi kaNkulunkulu uma uJesu ehlwithwa bazalwane ibandla liyokubona noma abantu bakubona ukuhlwithwa kukaJesu. Uma ufunda incwadi yeZenzi lithi zikaNkulunkulu ke uma uJesu ekhuphuka kwavela iy'ngelosi bazalwane zitshela abantu ababebuka uJesu ekhuphuka eya ezulwini, zathi njengoba nimbona uJesu ekhuphuka ezulwini kanjalo nokubuya kwakhe kuyoba kanjalo. Okukuthi uJesu bazalwane akanyamalalanga nje engabonwa umuntu, u-Eliya akanyamalalanga engabonwanga umuntu, u-Enoch akanyamalalanga engabonwanga umuntu. Lithi-ke izwi kaNkulunkulu uma u-Eliya ekhuphuke ezulwini bazalwane kwabonakala iy'ngubo zakhe seyisele phansi. Kuyokuba njalo nathi bazalwane ukuhlwithwa kwethu, abantu bayobona iy'ngubo esiy'gqokile seyisele phansi thina sesingasekho. Abantu basezweni noma kuyimfihlo ukubona ukuthi kunento ekuthiwa ukuhlwithwa, kodwa mhla sekwenzeka bayokubona ukuthi sihlwithiwe. Elithi izwi kaNkulunkulu noma abantu bengasiboni bazalwane ukuthi singobani, kodwa mhla inkosi vela bayobona ukuthi singobani, ngoba inkosi siyokufana nayo.
So ukuguqula kwethu nokuhlutha kwethu bazalwane, abantu basezweni bayokubona noma babe bengenasiqinisekiso ukuthi siyaphi, kodwa kuyobe kuyi-evidence ukuthi abantu abakhonza uNkulunkulu sibabone bekhuphuka beya phezulu, noma bayobe bengazi ukuthi siyaphi, kodwa kuyokubonakala ukuthi sikhuphukile, ngoba ezinengubo esiy'gqokile ziyosala zibobufakazi bazalwane ukuthi sihlwithiwe, asifanga. Ngoba thina bazalwane sinesikhathi la khona esingeke sife khona, esiyohamba siyohlangana nenkosi ezulwini. Uma sikhuluma izikaNkulunkulu-ke bazalwane, lithi izikaNkulunkulu uma sikhuluma ngako ukuhlwitha, lokhu kuhlwitha bazalwane kuyobe kuyinto eyokwenzeka ngaphambi kokuba ulaka likaNkulunkulu lufike emhlabeni. Uma uNkulunkulu ehlwithwe ibandla lakhe emhlabeni, ingoba akafuni ibandla lakhe libone ulaka lakhe. Isizathu sokuthi kube khona abantu abayosuswa emhlabeni, ingoba emhlabeni kuyobe sekuzulaka likaNkulunkulu. Ingakho uNkulunkulu ayosusa abantu bakhe emhlabeni ngaphambi kokuba alethe ulaka lakhe emhlabeni. Ngoba uma sithi sisindisiwe, sikholwa inkosi uJesu, sisindisiwe naso ulakeni likaNkulunkulu oluzayo. Isiphi isizathu sokuthi abazalwane bahlwithwe? Ukuthi abazalwane bangaliboni ulaka likaNkulunkulu. Uma ufunda incwadi yaseThessalonika, ngicela siyithathe kancane bazalwane as a reference. Thessalonica chapter number 5, which is I believe is verse number 28. But ake siqale mhlawumbe sicheckela verse number 1. Uthi kepha ngesikhathi nangemzuzu bazalwane, anisele ukulotshela ngokuba nina uqobo niyazi kahle ukuthi usuku lwenkosi luza njengesele ebusuku. Verse number 6. Ngalokho-ke masingalali njengabanye, kodwa masiqwashe siqonde, ngokuba abalalayo balala ebusuku nabadakayo badakwa ebusuku. Kepha thina singabasemini masiqonde, sifake isivikelo sesifuba sokukholwa nesothando, isigqoko sibe yithemba lokusindiswa. Ngokuba uNkulunkulu kasimiselanga ulaka, kepha ukuba sizuze ukusindiswa ngenkosi yethu uJesu Kristu. Verse number 9, let me repeat. Ngokuba uNkulunkulu kasimiselanga ulaka, kepha ukuba sizuze ukusindiswa ngenkosi yethu uJesu Kristu. So isiphi isizathu sokuthi sisuswe emhlabeni? Isizathu sokuthi sisuswe emhlabeni bazalwane ukuthi kuyobe sekufanele kube khona ulaka likaNkulunkulu. Kanti ulaka likaNkulunkulu bazalwane aliyokwehla kumuntu okholwe inkosi uJesu. So ezinye zezinto ezenza ukuthi uNkulunkulu ahlwithe abantu bakhe emhlabeni, ingoba abantu asebekholwe inkosi uJesu akusafanelekile bahlwithwe, akusafanelekile njalo babone ulaka likaNkulunkulu, kodwa sekufanele basuswe emhlabeni ngoba sekuzovela ulaka likaNkulunkulu. Ezinye zezinto bazalwane lezi uNkulunkulu asikhumbuza ngazo uma sibheka incwadi yabaseThessalonika chapter number 4. Uthi uNkulunkulu uma kukhona umuntu ofile ekholwe inkosi uJesu, asikhumbule bazalwane ukuthi sikhona isikhathi sakhe sokuthi ahlwithwe. So ukuhlwitha bazalwane yinto esidinda ngayo ngaso sonke isikhathi. Futhi ukuhlwitha kwethu bazalwane iyona into esiduduzana ngayo uma sibhekene nesimo sokuthi ngelinye ilanga umzalwane ufile. Kodwa uma umzalwane efile, uthi uPaul, ngicela sithathe leli verse kancane bazalwane la uPaul ekhuluma khona ngokuhlwitha, incwadi yabaseThessalonika chapter number 4. Uthi Paul la ekhuluma ngokuhlwithwa kwebandla, Thessalonika chapter number 4, verse number 11 wakhona to 17, noma siqale ku verse number 15 to 17. Uthi ngokuba lokhu sikusho kini ngezwi lenkosi, ukuthi thina sisekhona sisasele kuze kube sekufikeni kwenkosi, asiyakubandulela ngempela abaleleyo, ngoba inkosi uqobo iyokwehla ezulwini ngezwi lenkomo, ngephimbo lengelosi enkulu nangecilongo likaNkulunkulu, nabafileyo kuKristu bayokuvuka kuqala. Khona thina sisekhona sisasele siyakuhlwithwa kanye nabo emafwini, sihlangabeza inkosi emoyeni, kanjalo siyokuba nayo inkosi njalo. Ngakho-ke duduzanani ngalawo mazwi.
So ukuhlwitha bazalwane enye yezinto esiduduzana ngayo uma kukhona omunye phakathi kwethu oselele. Uma kukhona oselele bazalwane okukuthi usefile ngokomzimba, uthi uNkulunkulu asikhumbuzane bazalwane ngalolu suku. And uNkulunkulu uthi abantu abakholwayo mabangadinzi ngosuku labo lokugcwala, kodwa mabadinze ngalolu suku lokuhlwitha. Uthi uPaul, ngoba uPaul naye wayecabanga ukuthi lolu suku luyofika empilweni yakhe. Uthi uPaul, thina abazalwane esiphilayo siyokwenza njani? Siyoguqula imizimba yethu. Ngamanye amazwi, uma ukholo usindisiwe, into ofanele udlinze ngayo ukuthi wena uyohlwithwa ngaphambi kokuba udlinze ngokuthi wena uyofa. Into yenza ukuthi uPaul bazalwane ahambe engenavalo lokufa ngoba wayengakaze acabanga ukufa empilweni yakhe. Ngoba uma usindisiwe akufanele udlinze ngokufa, kodwa kufanele udlinze ngokuhlwithwa. Uma kwenzakalile kwakhona umuntu osefile ekholwe iNkosi uJesu, kube buye sikhumbuzane bazalwane ukuthi iNkosi iyeza ngelinye ilanga izosithatha. Ingathathi thina kuphela esiphilayo, kodwa nabafile befele eNkosini siyohlutha nabo bazalwane, sisuke la emhlabeni siyohlangana neNkosi emoyeni, athathe uJesu asise ezulwini. Elithi kaNkulunkulu bazalwane, asingabi bazalwane dangala ngokubuya kweNkosi uJesu, ngoba uJesu bazalwane uyabuya. Ngoba uJesu ezobuya bazalwane akabuyeli uIsrayeli okwamanje, kodwa ubuyela ibandla. Iyeza iNkosi bazalwane, sizohlwithwa ngelinye ilanga. Yilokho uNkulunkulu abathe angikukhulume at this time, nokuthi ngikufundise ebandleni at this time, ukuthi kunesikhathi bazalwane la khona esiyohlwithwa khona. Sakubheka ngokwezi kwaNkulunkulu ukuthi kuyokwenzeka kanjani. Sakubheka ngokwezi kwaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu kwena ngempela ukushilo yini, noma kuyinto eshiwo abantu nje ukuthi ngelinye ilanga sokuhlwitha. Sakubheka nangokwezi kwaNkulunkulu ukuthi ukuhlwithwa kwethu kuyosala ezweni kwazeka ukuthi sihlwithiwe, ngoba siyohamba phambi kwabo abantu babone ney'ngubo esiy'gqokile seyisele phansi. Ngoba ukuhlwithwa kwebandla, into yokuqala eyokwenzeka ukuthi uma umuntu ekholwe iNkosi uJesu umsindisi njengeNkosi nomsindisi, ukuthi umzimba wakhe into yokuqala eyokwenzeka uyokuguqula. Mawuqeda ukuguqula bazalwane, uyobe sekhuphuka esiyohlangana neNkosi emoyeni. Ukuhlwitha bazalwane enye yezinto esidlinza ngayo uma kukhona omunye olele phakathi kwethu. Athi uPaul bazalwane, nina bazalwane ningakhali njengabantu basezweni. Azini ukuthi umzalwane wenu njengoba elele la ngelinye ilanga uyovuka, ngoba ukuvuka kwakhe kuyobe sekuwusuku lolu lokuhlwitha. So ezinye zezinto ibandla eliduduzana ngazo, ezinye zezinto uma umuntu ekholwa kufanele azazi ukuthi mina angiyokufa, kodwa mina ngilinda ukufika kweNkosi. Ngilinda ukukhala kwecilongo elithi kaNkulunkulu liyokhala icilongo, mina ngabe ngisaya ethuneni, umzimba wami uguqulwe ngiyohlala neNkosi. Ngoba ukuhlwitha bazalwane yinto uNkulunkulu asithembise yona, athi uNkulunkulu uzokusendela yona. Ukuhlwitha bazalwane yinto yokwenzeka ngaphambi kokubulakala kaNkulunkulu lehle emhlabeni. Uma usindisiwe, uJesu iNkosi nomsindisi wempilo yakho, luyeza lolu suku elithi kaNkulunkulu noma singalazi, kodwa asihlale sililindele. uPaul uma ngabe etshela ibandla laseThesalonika uthi bazalwane ningaqwashi, kodwa hlala ningalali, kodwa qwashani ukuthi nihlale nilindele lolu suku. Njengoba sikholwa nje bazalwane, silinde usuku lokuhlwitha. uNkulunkulu sithembisile ukuthi kufa angeke sikubone. Uthi uJesu uma ngabe ekhuluma kwincwadi kaMateyu 16 bazalwane, kunabantu ukufa abangeke bakubone. Ngempela bazalwane, khona isikhathi la khona abantu ukufa angeke baze bakubone. Abantu bayohlwitha, bayohlala neNkosi emoyeni. Ngisho njalo izwi kaNkulunkulu, sihleli njengamakholwa silindele lo suku. We are waiting patiently ukuthi iNkosi izofika, izokhala icilongo, umzimba yethu iguqulwe, sihambe siyohlala neNkosi, siyohlangana noJesu njengomyeni wethu. Wena owabona umakoti ehlanganiswa nomkhwenyana emshadweni wakhe, nathi njengebandla singumakoti kuJesu, siyohlanganiswa noJesu ngendlela asithathe uJesu asibambe ngesandla sihambe siye ezulwini.
lokho sikubizwa ngokuhlutha kwebandla. Lisho njalo izwi kaNkulunkulu. uNkulunkulu azabusise bazalwane ukubuka kwele video as we are still going to reference or sibheke ngokwezwi kaNkulunkulu konke sikufundile namhlanje ukuthi ngempela yini ukuhlwitha kuhamba ngale ndlela yezwi uNkulunkulu asho ngakhona. uNkulunkulu azanibusise egameni likaJesu. Amen.